Hayi, wavele wathi asiyeke lento ngoba hayi ayisebenzi. Yo yo yo, wena wamane wathini? Kwavele kwaqina ulimi, kwanuka igazi emlomeni, inhliziyo kwabe ngathi idabukile. Mina ngathi ngishele enye intombazane yavele yathi, "Hey bo wena unje." Ngagcina lapho ukushela. Sathane uhlele emahlombe wami, akukho lula, akukho lula. Nyembezi. Hey ndoda, wenze njani, ngitholile? Bese lo muntu okuthiwa uhambe nami ngemoto, cabanga. Hawu. Ubuzikhathazela nomfuna wazi ukuthi uhambe nawe? Sikumfephe kunemoto ni mina. Yo. Shuthi khona umfana ahambe naye. That is. Khuleka baby, wena kuphela. Hawu, ngiyajabula ukuzwa lokho mama. Hawu. Hawu wedula. Kanti ukuphi, kade ngibheka la kini kuthiwa awukho. Hawu baby, nginawe nje. Unami kuphi, ngoba phela mina nginosigumfemfe la. Ubani manje lo okhuluma naye? Imancane. Owe ma. Shuthi ngisentodeni wrong, ngizokubona. Hawu, uyaphi manje? Baby, cela ungibuyisele ijezi lami. Baby, baby, cela ungibuyisele ijezi lami. Abantu bayaphambana la. Ay, I hate to let you go, but I have to. I feel like there's a piece of me that left with you. Angayiphathi nje yothando lwethu. That's why I chose to write a track nokukhalela abafowethu. Ngifisa uba lo. Ah, nami ngiyaqala ukubona phosa. Eh, ngathi ngiyajithizela. Sanibonani. Sure. Yes. Hayi, kuyaphileka. Ngifuna isitolo ekuthiwa kamagcaba. La ngiyakhona kuthiwa kuseduze nakhona. Ah, isitolo samagcaba sikho kwamanje. Sizobuya nobhongo. Hayi, ngiyadlala matanasa lapha, lesi siplasteliwe lapha kuphela. Ngiyabonga. Baby, cela ungibuyisele ijezi lami. Uyakhumbula singakahlukani, besithanda ukushintshelana ngempahla. Uthena masuhamba ngokuthola. Ngiyaxolisa baby, ngicabanga ukuthi ngiwena ngempela. Ayibo imani, kanti kwenzakalani la? Wena ingoba ubonaka kanjani ukuthi akumina lo engaka lo muntu? Yazi ukuthini? Ngicela i-breakfast. Manje ngibhedile. Ngi-wrong yini? Nangempela phela i-breakfast, indaba enzelela yedwa. Breakfast yani? Ngisho umhlukano mina, umhlukano Doli, umhlukano. Awu. Wena bhuti omdala, uyathanda ungikhuluma, ulidleleni manje igunya lami? Hawu, awukame kancane Phumbu. Umphume usezosenzela i-breakfast. Njengoba uthi mina sengile ngayisayithola-ke le breakfast. Eyi, eyi, eyi. Ngiyagodola, ubusika buseduze. Uyakhumbula singakahlukani, besithanda ukushintshelana ngempahla. Uthena masu. Uyazenzela ngalamba ucofa ifoni. Ya Mpholi, phela umtshabazi la ngasekhaya azikho igebengu. Ngibambe inkunzi. Cha, ngikubamba imbuzi. Awuboni ukuthi ubamba inkunzi. Shayizisa. Yazi kuningi ongakwenza impilo yakho kunokuthi ubambe inkunzi. UNkulunkulu, uma ucabanga uNkulunkulu uthini? Ish, akayithandi lento engiyenzayo. Pho wenzelani? Ngiyaxolisa, ngeke ngiphinde ngiyenze. Ngathi uNkulunkulu uzokubusisa. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday to Hayibo. Hawu, usukhahlala ukuthi ngasala namhlanje? Usala yimina, ningize ngazi nokuthi uyazala namhlanje. Hayibo, hayi ngeke sibane sicele ntombazane, hayibo. Woo, happy birthday. Mngani wami. Hayibo. Kwenze njani? Banomhliziyo ethekile ejokweni, kwenzalani? Hawu, angithi lo. Buse ngiphoxekiseni kusa. Wenzeni? Uyolala nje mina. Hayi, we, hayi we. Lala. Aneva, solala phezu kwamatafula namhlanje, siyobuguguza, siyobuhlephule, solala phezu kwabo. Sobe, yeyi, angiyazi into sobe siyiyona ngoba sobe sisi nothing lapha. Yeyi. Eva, siyahamba thina. Ngathi ngihlebana kanje mina. Sihlebana kephi? Njengoba namhlanje mina ngifuna siyodudula. Sivele siyimotivate siye lapha phansi. Eshibini bazobe siphuze, siphuze, siphuze. Sihlale phezu kwabo. Yabona namhlanje bazobe bezwa ngathi ngoba thina siyo-celebrate wena namhlanje. Anever ngeke kusokalana lakho leli. Hey, Usho nje? Ngiyakutshela kanti. Usho nje? Yobu. Dudula! Hawu ngiyacasa phela Steve now uyazi singangiqondile ukhetho. Now uyazi love is about uthando. Hayi wavele wayimosha kakhulu usukhuluma isiNgisi nomoya indaba yakho. Hawu Steve. Hayibo, shosho mfethu, uze kancane, encane. Ngicela uzongimisa lana, ngicela ungimise lana. Ayi ngeke ndoda. Kunento ezingimele endlini ngeke. Hawu, kunezinto ezingimele kodwa unqena ukumisa mina lana. Hawu. Awusho wena mfethu. Yini oyimele le? Hawu, ngizimele mina. Ngizimele. Hawu, hawu. Hey ndoda ungimisela ngekhanda, ungimisela ngengqondo. Izinto zami zingimele endlini. Hawu, kulungile. Ingqondo ayihambe thina siqhubeke sime lana. Ndoda isikhathi siyahamba izinto zami zingimele endlini. Hawu, isikhathi asihambe. Izinto zakho zizohamba masuhamba lana wena. Hayi ngeke ndoda anti wena vele uyimisele ngani? Hawu, angizimisele ngalutho. Ngizimisele ngokuma njena kanjena. Hayi ngeke ngimele lento le ndoda ngiyahamba. Hawu ima fukwe, Hayi, fukwe. Hawu, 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 hawu. Can't get me mara ungangiphupha. Can't be here ngoba uzohlupha, but you can greet me mara ngesithupha. Ibathi ukama uyabamixa umyeke, hamba naboleka ungeke, mina ngiyashisa ungeke, too much drip awungeke. Cabangane ngokuthula. Awe, umuntu akusakwazi nje manje ukuyicabangela. Ucabangani? Ngicabanga into zami. Awusangifaki mina manje entweni zakho. Ucabangani? Hayi, ngisicabangela into zami. Ya. Yebo, sawubona. Kwenzakalani la? Hayi, ngiyasicabangela nje la. Awusangifaki ngani? Awusangifaki ngani mina? Mangithuli siyaxabana. Mangikhuluma siyaxabana. Oh, wanitshela ukuthi indawo yokuxabanela le uba. Ah, sazi ekuvele kwaxabaneleka la. Hayi, hambani-ke niyoxabanela ngale. Iyona-ke lapho indawo exatshanele khona-ke. Hayi la. Oh, akusaxatshanelwa la. Nanigcine nini khona ukuxabanela la? Hayi, siyaqala ukuxabanela la thina. Hayi, asaxatshanelwa-ke la. Oh, uxatshanelwa kuphi? Abanikhombisanga la kuxatshanelwa khona. Ubani khona unikhombisa ukuthi kuxatshanelwa la? Hayi, besilana ke thina baxabanela khona la. Yabona-ke, soxabana-ke manixabanela la. Awu. Uthe nje wena akuxatshanelwa la. Phela mina ngithi mawuxabana nami ngoba ngisebenzela la. Ungaxabana-ke nami. Kodwa nina nobabili hambani ningale. Ila ningaxabanela khona kahle khona. Yazi ukuthini? Asihambeni siyoxabana lapho usho khona-ke. Asihambeni sikhombise. Manje siqala phansi noma siyaqhubeka? Hayi, sigcine pho nje. Oh, ugcine ungibuza ukuthi ngithuli ngicabanga bani. Ngakutshela mina ukuthi angicabangi umuntu. Oh, kusho ukuthi manje mina okhulumayo. Ya. Wena uyangidina wena. Hayi, ngiyasikwazi phela ukuxabana i-security lira isilila. Hamba phela. Lalela-ke, lalela. Ngizohamba. Ningasaleki la nixabana ngoba phela umsebenzi wami ugada kona lokho. Ayi futhi ngeke. Anixabane lapha phambi kwami kwengibona. Hayi ngeke, hamba lo sixabanisa kambi ke futhi manje. Kuvela kazi kwaxatshanwa kahle. Xabanani la. Buka ke manje sekuphazamise ukuxabana kwethu. Hayi asambe. Hawu, boom. Yazi ngazi ngibonile iphupho lakho. Waphasa nje. Wena malume wasiqeda kodwa isikole. Ey, mshana, asivele sishiye kanjalo. Ey, Ngizwile ukuthi kuthole inobholo ngale mahhala. Phumbuthini. Si. Ngiyanitshela, inkulu into ekulesa sikhwama. Nike nibuze ukuthi yini ekulesa sikhwama. Yazi kona ngempela. Ngabe kukhonani lapha? Inkulu into lapha. Hayi. La muntu la nimbonile nani ngathi ikhanda lakhe nje yalithatha nje kahle. Ngathola ukuthi lesa sikhwama lesi asuke eyiphathele nje. Hayi madoda, yazini kuzomele sizitholele ukuthi yini kulesa sikhwama. Kodwa madoda, angizwani impimpi kodwa. Ah, khululeka. Angithi unike nizwe uma kuthiwa likhiphe umkhovu etsheni. Sure. Ake sithi likhiphe umkhovu owodwa-ke. Ya. Ya, asithi siyimkhovu ewu-3. Ilanga livele likhiphe wena wedwa sigumfemfe. Angeke angithi usipimpe uthi ene nayo eminye imikhovu laphayana wakhipha mina ngedwa. Ihlangana phi imkhovu le ndoda? Impela ucacisa. Angithi mina ngifuna ukucacisa kahle ukuthi meke sathola imali kulesa sikhwama lesa yakho. Kwenzeka into engabonakali. Ngizonipimpa. Wena uyimpimpi wena, ngiyakukhipha kule mission. Senza sonke. Cha, phela mina bengithi mangase. Hayi, hayi. Njengoba sengishilo nje. Senza sobabili nje thina kule mission manje. Hayi. Mangabe usmile nami ngiyahamba. Hayi, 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 yazini ningamane nihambe. Hambani. Hayi, ngeke. Kodwa sokupimpa, sokupimpa, sokupimpa. Kodwa sokupimpa, sokupimpa, sokupimpa. Ngiyisa ngewisa nasi. Hayibo. Uright kodwa mntama. Hayi, akufani, akufani, akufani ntama. Manje uhamba kanjani umsebenzi lapha eGoli? Hey, ukuze mekuthiwa ibhadi liyangilandela mntama. Uke uze. Yeah. Yeah. So mina last week mntamana kade ngiyofesa kwasho ukuthi njengoba ngisilona mina, njengoba ngisilona kangaka mina ibhadi lami ke mntamana langifika laze langidlula. Ngathi mangifika mntamana, hayibo, hayibo, ngathi mangifika ke kwathiwa sengiyilethi kakhulu mntakamana. Hayibo, kwathiwa sengiyilethi kakhulu senginebhadi already. Hayibo, lento yami yokuba silona iyinkinga. Hayibo, ibhadi lami lingifice. Hayibo mntama, laze langidlula mntama, ngigcine ngingawutholanga-ke kanjalo-ke umsebenzi. Hayibo kodwa. Ngiyakutshela. Uzokwenza njani-ke phela? Buka lana, thula, ungasho lutho mntakamana. Hayibo. Hayibo, hayibo, ungasho lutho, ungasho lutho. Mntakamana. Imali engakuyithathaphi? Ngithula phela mntakamana, ungasho lutho, ngisho lutho. Hayibo, hayibo. Hayibo, hayi wehlule. Imali engakuyithathaphi? Hayibo, mntakamana, hayibo, indaba ende. Hayibo, hayibo. Into engayisho mina ukuthi nginemali, nginemali. Sinemali. Ungangivaleli ngaphandle. Phela nami sengiyazi hawu, hayibo, hayibo. Mali engaka. Hayi si-rich icebi zendawo. Bazobe bezwa ngathi. Hayibo, mntakama. Ngiyakutshela. Hayibo. Hayibo, hayibo.